kuludu khalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili nkezo mina ngifeza ukuthi ungakho malo bathi ilast bona magumede mhlabe emakuthi usemusha like hanzo phinde ngicela uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke wenganza kwethu isici abantu abaningi iVideo eTrendayo enkundleni zokuxhumana abalisa ababili lapha ababonakala ebehleli ndawonye beqabulana lapha iVideo ke eke yapost abantu abaningi engithemba ngabe ngibuka lapha kuwo wonke amavideo ekade ekhona lapha insizwe embili nekho ezigcina zingatholakala ke amagamazo lapha ukuthi zingobani zivela ziqabulana lapha nabaningi nje abantu abathe ukuphawula ngale video enkundleni zokuxhumana emva kokuthi ke babuke le video kade post enye futhi insizwa umthobisi umfoka sithole lapha komunye umfihlo onxumala uthi hayi ngeke alaziwa leli bhodwe la ekhaya kade uThemkosi nothi boy uthi lezi zinto masezivile ezohlatshelwa inkomo zibuyisele zizoba amadlozi or ke ziyayekwa zona. Omunye uDesmond Sibanga uthi badinga imvubu laba kaba ba uAlson Mugube. Omunye usimo Dzanibu uthi obaba abalahliwe. Omunye nje uvedane wazi ncaphela lapha kumphanyisa ezondo uthi obaba ekabani laba shit wasefaka ka ama emoji okukhombisa ukuthi ke ukwatile mxolisi mqondo abezitha uthi uyambona nje umuntu okhokheliwe ukwenza into uqupha opastole uthi awe wasevele ke afaka ama emoji akhombisa ukudinda isilivo thabani owemfeze emnyama uthi laba ke abasafuna imvubu nje bazifunela igala ekulona into ele bafanele baphawule kanjalo nje abanye sithe ukubacosha abaningi kakhulu abaphawuleli phela bakhombisa ukuthi ke bacikekile ngalento yenziwa ilabalisa ababili mhlambe angikuvezela ivideo uzibonela ungathingithe ungakhohlwa kodwa ke ukusubscribe nokulike nokushare nibe nosuku lumnandi na iVideo Love.